Hayi, ngiyanibingelela bahlali. Ngiyacabanga ukuthi ni right. Ikona ke nami bengingekho ke, ngisemakhaya ngoba nami bengibanjwe izinto nami ezi-deep. Kumanje na ngidla treatment yezinso, guys. Mhlambe ningibona nje niyangigcina, kodwa ke it's fine. Ma ukuthi kushaya isikhathi, wonke umuntu unesikhathi sakhe sokuhamba emhlabeni, but bengingazi nami all along ukuthi nginenkinga yezinso. So bengibona ngile ngiquleka, ngivuke, ngibuye ngiqule, ngivuke kanjalo, kodwa ngibe nokuba dizzy, bengingazi understand and ngingakhona uku-explain ukuthi kwenzakalani. But ke sengitholile ukuthi vele thiwa vele ngikhule ngumuntu onezinso, so mina bengingazi. It's like odokotela nabo bengayitholi inkinga ukuthi bikuphi, kodwa ke sengi right, ngiya-pick up, ngiba right ke, guys. Ke ikona ade ningangiboni isikhathi eside kangaka, kodwa ke sengibuyile manje. And okubuhlungu nje bahlali, mangibuya ngizothola ukuthi kunabantu abakhomentile basho ukuthi why ngikhuluma ngesiZulu. Guys, this is my platform, this is my own platform. If you feel you are not happy with my platform, open your own where you gonna speak i-language or feel ukuthi you are comfortable with. I think I've made myself clear. Angilwi ngalokho, but I'm trying to make myself happy ngalokho ukuthi this platform nami ngivulele kona ukuthi ngifuna ukuchazela abafana nami, ngichazele abahlamba abanga understand, ngichazele lo muntu ozoyi-enjoya. If you feel it's not good enough for you, just skip. Yeah, so ke guys ke ninganaki, mina ke ngihlalela kwi bedroom, ngenza khona ama-video. Bekungcono sesikhathi ngoba kade ngihayidile ningangiboni, but manje seniyangibona. No, but kade naningibona na before. Okay, fine. So namhlanje na ngiza nendaba ezibuhlungu ukuthi uMusa lo okuyena osi-entertainer, lo kuyena ositshela indaba, ah, uMoshe uthe wamthola, wamushtaraba, wamtaraba. Mina ngilale nje inhliziyo yami ibuhlungu ngoba phela ngizifikele khona izolo. Mangithi ngithi ngena ko Twitter, ngoba mawusemakhaya i-network dololo. Mina ngibuye emakhaya ke, guys, ningathuki. Mawusemakhaya i-network dololo, awukhoni nokungena ko Twitter, awukhoni ukungena ndawo. Bengingakhoni ngisho ukuthi ngenza ama video because isemakhaya la ngibuya khona. Ngibuya emakhaya, e-village. Nomunye ukhomentile ke washo ukuthi isiZulu ngosikhuluma e-village. Ngisikhuluma lana ke ku YouTube, ku channel yami, channel, my own channel. If you feel awus understand isiZulu or awusithandi isiZulu, it's fine, skip uye kulaba abakhuluma i-English or abakhuluma whatever language you understand. Mina lana I've decided ukuthi ngifuna ukwenza i-channel yami ibe in Zulu because I can see ukuthi most of people, they are doing it in English, so at least let me doing it, let me do my own in Zulu so other people can understand or so other people can support me, or those ones who speak Zulu will support me. That's it. So injalo ke, guys. Hey, ema-farm i-network iyabheda. So ke ke bengithi ke ngizonazisa ukuthi sengibuyile, kodwa lezi indaba engithe ngayizithola ukuthi ha, kanti kusho ukuthi uzothi usahamba le ma-mall uthole ngabantu bakumuri. Ah, mina kodwa ngihlangaba nezinja zami, mina ngihlangaba nezinja zami nje. Umuntu othi ngithi sa, ngoba phela angeke singakhulumi indaba ezenzakalayo. Indaba ziyenzakala, kumele siyikhulume ukuthi kwazakala ukuthi kwenzakala ukuthi manje mase sizothula singanitshela ukuthi nansi indaba ekanje esiyitholayo. Like manje uMusa u-attackiwe, washawa, and uyena umuntu esithola kuyena indaba, uyena umuntu esithola kuyona yonke i-information. Masifuna ukuthi sizonitshela lana nje beshayiwe, besizonitshela kanti besizozitholaphi ukuthi sizikhulume? And yena-ke, it's nice because it's coming from the horse's mouth. Uyasho ukuthi bamurile and futhi ukhala nangokuthi ukhalela izinwele zakhe, izinwele zakhe into ayikhalela kakhulu, ngoba shuthi angani makushuthi bamshaya zaphuma zalahleka le. So nje yena uyenza ihlaya this thing. Kona phela ke bakhona abantu abanjalo abaye bathatha into uyibone ukuthi serious this thing, le story is serious, but yena umbona akanandaba, akuthi shuku, u-right nje, u-right, wenza lento ayenza. Wena ku complain uma uthi uya complain, u-comment, ufile sorry, wenze, kodwa yena u-right. So ke nalapho ke besisho ukuthi why yena eyenza i-joke this thing, cause uyayichaza indaba ukuthi u-guy wakhona umqhamukele ngasemumva, akamqondanga kanje, amqonde ngqo emehlweni, ambheke emehlweni, enze lento bebhekene, uqhamuke ngemumva. Uyayibona indaba? Hayi, amagwala maningi leminyango, kodwa ke ikona phela ukuthi kuzothiwani, ngoba umuntu nawe usuke attack engazi ukuthi will, but manje uzothola ukuthi u-attacka mina kanti ngihamba nezinto zami ezingekho duzo kwami, ezihambela le kude nami, ongeke wena uzibone. Kodwa ke injalo indaba abahlali. So ke nje uMusa bathe bam-attacka, kodwa hayi, he's fine. Mina bengithi mhlawumbe uzovuka ko ICU, ngoba phela uyazikhuluma naye indaba uMusa, ayikho indaba edlulayo kuyena, abuye azositshela la. And kuyasiza ke thina ngoba siyajiya sithatha izindaba sibuye sizotshela nina lana ka YouTube ukuthi nako ke sekwenzeka ukuthi mhlawumbe uthola abanye abanawo ngisho lento i-account ya Instagram or akanayo i-account ya Twitter, we understand into enjalo. Kodwa ke manje sebemshayile kumuntu okuyena osazisa indaba, kodwa hayi, still usa right, u-happy, uyakhuluma, akana stress. So ke nani guys, ibhasobhani, ngiyacela uba nibhaso, ningathuki isigqoko lesengisigqokile, phela ngisanda nakuvuka guys. And ningathuki, ama-video mina ngiwenzela la erumini le ngilala khona, i-desk ye-computer nayi la phambi kwami, yonke into ila. Mhlambe nami mani-subscribe ngizoke ngithole ukuthi in future ngizithengele isihlalwana, ngizithengele netafuyana lapho ngizozenzela indawo yami eyi-ofisi, ngoba nasi i-space kuyalena sikhona, ngizenzele i-ofisana, ngihlale khona, ngenze ama-video and ngibe more relaxed. But nalana I'm relaxed, uma ngithanda ukulala ngivele ngilala. Kodwa ke guys, asikho lapho, indaba ileyo ke nje ukuthi uMusa bathe bam-attacka, but ke mina lokho angikuphasisi, ngoba yini, sonke kusho ukuthi sikwi-risk. Mina ke kungcono mavela ngazona ukuthi ngihlalaphi, akekho umuntu ongazi ukuthi uhlalaphi guys. Kodwa sengiyachaza nje ukuthi mhlambe bona babathola kulezo ndawo, you know, emaJoburg kunendawo eziningi ezaziwayo zokuchila, uyabona, enza izinto niphuze kwenzakaleni. Kodwa manje you'll never know ukuthi isitha sakho lapho sikhona or kwenzakalani, or mhlawumbe wena uzitshela nanokuthi unesitha, ukhulumile nje into ungazi ukuthi lonto izofika kulowa muntu yenze kanjani. You know, sinama depression angefani lapha, sinenhliziyo ezingafani, sinezinto ezisicontrola ngendlela ezingafani. So ke yilokho ke guys, ukuthi ke nje uMusa uthe watholana nesimo esifana naleso, bam-attack. So asithembe ukuthi ke uzothi mhlambe mabebonana again nalobani umusha wakhona, bayikhuluma indaba babe right, because mangithi ngiyathola ungazi ukuthi i-story sakhona senzakale ngokuthi usebenza ka Metro FM, so engathi uhlelo alenzayo luthi alifane noluka Musa, kodwa manje luthi alifane nje noluka Musa. uMusa uyenza ku Twitter lento, yena uyenza kwi Metro FM, then yini inkinga manje ezozizom-attackisana, izomxabanisa naye, azaza azomshaya endaweni zokuphuza, azalahlekelwe yinwele, qhume inwele zilahlekeleni, kwenzakaleni for ini guys? Yeyish, yazini nine drama, kodwa manithanda shem. Kodwa ke asithembe ukuthi konke kuzodlula guys. I am back, ngicela ningakhohlwa ke ukuqhubeka ni subscribe, ni like. Angazi ke mhlawumbe ngoba senithola senibone nobuso bami ke senizothi ha kanti hey lo gogo, yes, uye lo gogo ozozobe zonitshela ama lokhuzana indaba, and vele uzobe nitshela izindaba. If you like it, you like it, if ungayithandi awuyithandi, kukuwena. Mina I'm here ukuthi ngizoshare indaba nawe, but I know bakhona mina abantu abazongisupport. And na njengoba ngibuya vele emakhaya, bengingazi nanokuthi khona abathe basubscribe, benza, yabo nje, balandela. Ngitshethi nje since ngahamba, ngoba ngibe nalesa simo, ngase ngabuya ke ke mangithi ngiya-check-a oyizolo ngayisontweni, because ngiyasonta guys, ngingaboni ngema kanje la ngikhiqiza indaba. Kodwa sometimes that thing, uphawu lokuthi ngiyasonta, lubuye lubuye. Ngoba yini? Angifuni ukukhuluma into ezophoqa umuntu, kodwa manje kube isikhathi kuphoqa ukuthi kumele ukhulumile kanjena, ngoba phela vele le ndaba ingalo muntu ithi uya understand. Kodwa ngiphinde futhi ngipholishe, ngoba yini? Asikekho umuntu ongenatwayi lwakhe la ngaphandle. Njeba nami nginitshela manje ukuthi nginezinso guys, manizwa kuthiwa nje lo asisi obekhuluma isiZulu ka YouTube kuphelile ngaye, nibokwazi ukuthi izinto zami zitholakala zi too much. Mhlambe ngizobuya sengizocela idonor, I don't know. So kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu engimthandazayo nengimkhonzayo, ngiyamthemba, ngoba cabanga mangithola isikhathi lento eyangiqala ngaso up until now, cause ngikhule vele ngilengiwa, nginga understand ethi inkinga ikuphi, nama-pain ngingazi, kungakhona into yakhona ukuyichaza. But ke because bengingenako ukuthi ngizobeka kubani ozongizwa, ngahlala nako, ngakhula nako lokugula, kanti kuyangi-affecta ngaphakathi vele, kwaleke kukhulile nami, kukhulile nami. So manje it's like it's getting worse and akusafuna ukucontroleka. But ke bathe banginika ama treatment, bangitshela nendlela ekumele ngiyiphathe ngayo. Mhlambe nami bese ngike ngazinikela kakhulu otshwaleni, mhlambe nako kwafike kwanezelela. So vele ke manje sengizitshelile, okay, ngazi ngaphuma futhi otshwaleni ngingakatholi ukuthi kanti ngine kidney problem. Mangiphuma sengizothola ukuthi vele ngisaleke, and manje sengiquleka isikhathi eside ngingazi ukuthi ngiqulekiswa yini, ngizitshela ukuthi nje it's just maybe uba dizzy nje nabo ufikayo, ngiwe ngiphinde ngivuke. Kodwa ke hayi, ngiyabona ukuthi mhlawumbe amaphilisi azongisiza, cause since ngayiswa kulo dokotela, wangi-check-a, wangi-check-a, wasethola ukuthi nginama kidney, ngine kidney engekho right and idlekile. Wathi mate uyayibheka vele, it's about years nginale nkinga, so it's fine. Yonke into sibeke ezandleni zikaNkuluNkulu. So yeah, injalo nje. So yeah, mina ngi-right and ngibuyile ke emakhaya. Ngizophinda ngileke nje ngininike izindaba njengendlela ejwayelekile, cause ngibuye emafamu guys. Yabo nje ngikhuluma kanje ningazi ukuthi ngibuye emafamu. And okay, fine, ukufunda ngifunde esikoleni namandiya, kodwa ngibuye emafamu, emakhaya, emakhaya. And omunye uzwe washo ukuthi isiZulu lesi angosigcina emakhaya wami la ngibuya khona. Never. Mina la ku channel wami ngizozosikhuluma isiZulu. Osithandayo uzosubscribe, ongayithandi channel yami ayiyeke. Ayikabi guys, but ayiyeke. Ngoba yini? It's my language, i language engiyikhulumayo, and ngeke uzungitshele ku channel yami ukuthi which language should I speak. You understand? You can never tell me that. It's my own channel, my own channel. If you feel you are not happy with my channel, hamba nawe uvule yakhe channel. But mina here I will be sharing my own videos with my own language, and nobody is gonna judge ukuthi why ngishare kanje, why ngenza ngenzani. But I know there are people who gonna support me, there are people who gonna be there ukuthi ba subscribe, nami ngizibone ngelinye ilanga sengikhona nokuthenga isihlalo netafula, nani nani, ngikhone nami ukuba ne-office lokuthi ngenze ama video guys. Yes, injalo nje bahlali. Yo, impilo guys, he, ngiyantshela. Kodwa ke impilo phela yazi ukuthi siyayincenga, ngakusasa ungavuka okokunye ukube namhlanje ulale uright. Ugogo wami wangitshela ukuthi impilo iya ngokukholwa kwakho, ukuthi ukholelwa kokuphi. How much do you trust empilweni? So impilo yakho ke will take you that far. But if you are always negative about life, hayi, iyakuhambisa. That is why mina I have a hope yokuthi ngisazophila. Yazi, the noma engitshela udokotela ukuthi, guys, nginama kidney, I cried, I cried. Kodwa ke ngaphinda ngazibuyisa man, ngathi never, never. Since he's saying it's been a long time, I'm still gonna live. Kona kubuhlungu because he's saying it's been a long time and maybe asengikhawathe kakhulu, I don't know, kodwa I'm still gonna live, guys. I'm still here to share stories. So ke guys, yes, injalo nje indaba. Ngicela ke nani ke nenze okuhle, guys. Ningakhohlwa ukungilikela, ningisubscribele, ningifollowe. Ngisengibuyile vele, ngizonisharela izindaba njengenjwayelo. Ngiyanithanda ule.